Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Utetelwe ngebheli ka20,000 umongameli weSAFU Danny Jordaan ngecala lenkohlakalo lokukhwabanisa 1.3 million. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakandane Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ubikwa ukuthi utetelwe ngebheli ka20,000 uDanny Jordaan oyisikhulu nomongameli weSAFU kanye nababili abeboshwe nabo ngecala lokukhwabanisa imali elinganiselwa ku1.3 million. Kube ukuthi uDanny Jordaan le mali wayisebenzisa ukuzibhekelela yena okuyimali ye-association. uDanny Jordaan uboshwe noGroni Hluyo kanye noTrevor Nettling oyintatheli. uDanny Jordaan kube ukuthi ubevele namhlanje enkantolo ePalm Ridge nozakwabo ababili aboshwe nabo uGroni Hluyo kanye noTrevor Nettling ngayo inkohlakalo yokukhwabanisa lesamba semali. Kulindele ukuthi abuyele enkantolo ngezi-5 zika December khona ePalm Ridge Court. Abantu ke babe nokupawula kwahlukahlukene esiguleni zokuxhumana ngalo lodaba. Nami ngizofisa ukwazi okubhalwa kakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.